Sanibonani sinibingelele babukeli noma ke balandeli ke bensika yesizwe TV1 igama lami ke nguNkosi wami ngadi ke abangaziyo bathi ke Mr KING on the MIC abaningi bathi ke inkosi yabo namhlanje ke bafowethu ke nginisele ke nohlelo oluthize lapha na ke especially enisithanda kakhulu ekuthiwa siyathokoza emakhosini njenge presenter yenu ke nginilethele ke uhlelo oluhle noma ke elithandwa kakhulu ke lapha ke emsakazweni noma ke kwi TV yakho ithanda kakhulu njoba nazi ukuthi ke sinawo umsakazo wethu ke online ekuthiwa insika yesizwe TV insika yesizwe online radio station mase siphinde futhi sibe nensika yesizwe TV1 lapho ke sifela khona bukhoma sikuvezele umsebenzi wethu ke esizeni nawo siphinde futhi ke lapha na ke emsakazweni ke uphinde futhi usizwe sikhuluma ke ngazo ke inhlelo zethu ke oyitholakala ohlelweni ke isiyathokoza emakhosini namhlanje ke bafowethu angifuna uqama manga ke sinilethele uhlelo oluhle kakhulu kazi sizokhuluma ke ngento eyingozi engiphinde futhi ngithi ke ibalulekile engiphinde ngithi ke inkinga kuya ngokuthi ke wena ke njengombukeli ekhaya ke uyithatha ngandlelani sizokhuluma ngokubethela ngesilwane senja noma ngesilwane sesilwane sasegcekeni lapho ke sikhuluma ke ngento ejulile kakhulu lo muthi noma lempande itholakala kakhulukazi ke le kaMhlaba uyalingana lapho kutholakala khona ke lempande yokukhanda lento engizokhuluma ngayo ke namhlanje so njengombukeli lapha ekhaya ngicela ulalele uvule indlebe uzwisise kahle ungatha uzwanga ngoba ke uzolimala uthathe into ezokulimaza noma uzothatha into ongekuyiunderstand lalelise kahle mesikhuluma ngokubethela ke mkhulu noma gogo lapha ekhaya sikhuluma ngokwenza into noma ngokukhanda into ezovikela igceke lakho lapho ekhaya noma ke ezovika noma ezoba isambrella noma ezoba ihawu lokuvika ekhaya cause mesazi kahle mekuthiwa sikhuluma ngokubethela sikhuluma ngesiviko noma sikhuluma ngento ezogadla ethi mekugadlwa ivike egcekeni ekhaya kodwa mesikhuluma ngalento esikhuluma ngayo namhlanje sikhuluma ke ngokubethela ngesilwane senja noma ngesilwane semfuyo noma ngesilwane sento efuywe egcekeni sikhuluma ngento ejulile ke lapho ke mkhulu noma gogo lapha ekhaya sikhuluma ngento ezovika edladleni noma ekhaya lapho othi wena ubethela khona noma ubethela egcekeni noma esibayeni noma kuphi la uthi ubethela khona asilungise ke le ndaba noma sizama ukuyilungisa ukuthi uma ngathiwa nginikeza udokotela ithuba lokuzovika noma ukuzogadla noma ukuzobethela ngesilwane kusuke kwenzakalani asiyibukelanake udokotela noma inyanga noma isangoma noma umthakathi ngiyibeke kahle le ndaba bengithi umthakathi cause lento engizoyilungisa la ikhuluma ngokuthi kuyenzeka ukuthi lento yenziwe udokotela noma yenziwe isangoma kodwa ngoba ukuganga yenziwa futhi umthakathi mengithi yenziwe umthakathi ngisho ukuthi umthakathi mayefika egcekeni siyazi ukuthi izilwane noma izipoliyane noma otikoloshi bayakhiwa izangoma bakhiwe futhi odokotela bakhiwe futhi izinyanga bakhiwe futhi ibo futhi abathakathi so lento engizokhuluma ngayo ingena kuyona yonke leyo nto ukuthi iyangena kumthandazi iyangena futhi kwinyanga iyangena futhi kudokotela iyangena futhi kumthakathi uma uzokhanda isilwane ke wenza nje mkhulu noma dokotela noma mbukeli ekhaya ukhanda into engasekho emhlabeni sakuyithwebula mawuthwebula into egcekeni noma uthwebula umuntu ephila noma cause umuntu uyathwebuleka ephila abanye abantu abakwazi lokho bazi ukuthi umuntu kumele iqale eshone iqale before ethwetshulwe kodwa kuyenzeka ukuthi uthwetshulwe usaphila
emhlabeni uthwetshulwe wakhiwe sakuspoliyane noma sakutikoloshe oyosebenzela umunye umuntu mawukuthi wazalwa wembethe noma unenhlanhla yakho ekhona owakhelwe noma owazalwa nayo uyakwazi ukuthi umuntu umthwebulele kutheni uyosebenzela omunye umuntu noma usetshenzelwe kutheni eyiswe komunye umuntu uthe osebenza. Isilwane-ke lesi sikhuluma ngaso namhlanje sokubethela njengoba sikhuluma ngesilwane sokubethela sakuthwebula into ezoba isilwane egcekeni esasigade egcekeni kwasekuqaleni. Sizokhuluma-ke namhlanje ngento ozoyinikezwa inyanga, isangoma, umuntu wamanzi noma umthakathi. Wenza njena-ke mefika kuwe sizokhuluma lento nje ngifuna ngesingene kakhulu kuyona. Uyeza udokotela noma umkhulu noma umthakathi ozokhuluma ngalento esikhuluma ngayo. Mina ngizoyiveza nje njengamazwibelayo ukuthi sizokwenza example ukuthi sizokhuluma ngani. Umuntu mezofika kuwe noma umthakathi noma udokotela noma ini uzothi thatha into eyisilwane egcekeni, angazi noma inkukhu noma inja. Kakhulukazi inja ibalulekile cause inja mkhulu noma gogo lapho ekhaya. Inja ibaluleke kakhulu cause inja iyavika. Inja moyifuye egcekeni sayimdlwane ikhula nawe umuntu wasegcekeni. Ikhule nawe ikuvikele iphinde futhi iyenze sure ukuthi isitha iyasibona egcekeni. Iyalwa inja egcekeni ulele ekhaya nalokho mokuthi umoya ongawuboni wena izomanisha umkhulungwane ukuze ilwe nento ebonakala egcekeni iumoya yize yona isa umphefumulo. Inja iyakwazi ukulwa ngomkhulungwane uzwe izikhala zonke endaweni kusho ukuthi khona umoya odlulayo endaweni. Inja ibaluleke kakhulu ekutheni wena mawufuye inja ngisho ngithiwa inja mesindala ikwazi ukuthi mawudlula egcekeni ikwazi ukunuka noma mawuhambe inyanga ikwazi ukufika kuwena ithi inango umnini wami la. Leyo nje lesikhule ngalendlela yokuthi akusamele mekuthiwa iyashona uthi ngiyoyilahla ehosheni noma uyoyilahla emgodini. Leyo nje leyo mesindala kufanele iyongcatshwa noma ingcwatshwe emgodini oseduze kwasekhaya noma egcekeni lasekhaya cause isinsila leyo nje yasegcekeni. So if umuntu othe fuya inja ngifuna ukukhandela umkhovu wasegcekeni noma ngifuna ukukhandela umkhovu wenja uzothi umunenja yasegcekeni ithathe leyo nto uzokunikeza into yena ozothi thatha leyo nto uyinikeze leyo nja ihambe emhlabeni sakushona noma sakuthwebuleka ishone emhlabeni noma ethi qala phansi from scratch ufuye inja ezokhula egcekeni ikwazi wena njengomuntu ofuna ukubethela egcekeni ukuthi thatha lento uyikhande mase ikhulile inja ithatha isikhathi eside 2-3 years iyobe isindala ekutheni iyakwazi ukubona. Emva kaloko mase kunikeza udokotela noma ubaba noma umthakathi loyo ozokunikeza leyo nto ukuthi hamba ke wemfowethu uyibulale lenja noma uyithwebule lenja le ekutheni iyogqitshwa la uyoyigqiba khona ngoba umuntu mayigqitshiwe egcekeni mekuthiwa uyothwetshulwa ugqitshwa khona la ekhaya. Megqitshwa la ekhaya umuntu ebusuku wena usulele ekutheni ulele wena noma kuthiwa uthwetshuliwe umuntu emini ephila kodwa ebusuku kuzofika udokotela noma umthakathi noma umuntu ozothi ngizomlanda emkhande lo muntu lo emvuse khona la egcekeni ukhona ulele wena. Nenja ke sakunjalo ke yenziwa njalo izovuswa ngumuntu egcekeni uvele wena usuyazi ukuthi ke lenja njengoba isifile nje ayifile ithwetshuliwe sakwenziwa silwane noma sakuspoliyane. Ukuthi mekufika udokotela ebusuku noma umthakathi uzoyikhanda lenja le eyivuse meyivusa uyikhanda sakufaka isipikile ekhanda sakuyenza sakuyikhanda sawumkhovu meyivuka lenja le
uyayithatha lenja uyifaka la ifaka khona noma isephondweni noma isesigubhini noma isebhodleleni la uyithatha khona ezoyigqiba la igcekeni sakuyenza sakusibethelo. So usunespoliyane wena senja egada igceke noma unomkhovu ogada igceke sakwenza sakinja. Inja ke mkhulu noma mbukeli, inja isigado noma iyagada ekutheni iyazi ukuthi la kuleli igceke yini efunakalayo yini engafunakali, ubani obalekile la ekhaya ubani ongabalekile. So wena mawukuthi wakhe lo mkhovu noma wakhe lenja ekhandiwe sakomkhovu wayikhanda wayakho ukuthi ivike la leli igceke, ayingeke ijikele wena njengomuntu la igcekeni, kodwa umuntu ophuma ngaphandle njengomthakathi noma isigebengu noma isitha, cause zikhona izitha esinazo singazazi ukuthi izitha, zikhona ziyahamba kodwa inji yakwazi ukunuka isitha kwaye wena ungosibona ukuthi isitha. Inji yakwazi ukunuka, ingakho kukhona ama-dog unit ayakwazi ukukhanda noma ukunuka into ekumuntu ehamba la emgaqweni engesona isitha se-state kodwa ikwazi ukubona ukuthi loya muntu unama-drugs. Inja ibaluleke ngalendlela exakile, ingakho ngithi lesi sithwalo noma lesi sibethelo lesi sibaluleke kakhulu uma unenja egcekeni. Inja ibaluleke kakhulu when it comes to lesi sibethelo cause siyakwazi ukuthi inja idonse into iqhamuke emgaqweni ukuthi lo muntu ongelapha esangweni uphethe into engalungile la egcekeni, ekwazi ukuthi ithi mayimdonsa ngomoya noma ithi mayimnuka iyothi mayisuka inkonkotha la uyophuma lo muntu egijima lapha egcekeni ungamazi nokuthi ukhishwe yini negcekeni. Yena mayefika ngaphandle lapho uthi ecishe ngalunywe yinjwa lapho kula muzi enganamazinyama angaka engazi ngwabone ngisho kwakubona, wena kwazi uyibone leyo nje nomuntu ohamba naye lo muntu akaze ayibone ngoba kwabethelwa ngethambo lenja elakhandwa sakusipokiyane noma sakumkhovu. So leyo nto ingozi ikhandiwe ithake kahle. Mina ngeke ngithi mkhulu noma ngithi mbukeli ekhaya ikhandwe sakwenziwa into eyisithwalo kodwa ikhandwe sakwinto yokuvika sakhawu ezokusiza wena ekugcineni ukuthi ungalimali ezintweni ezokukhanda noma ezofika zizokudahla njengomuntu osekhaya lapho ke olindele ukuthi engagadlwa abantu. So if unenje ekhaya noma unento othi wena uyafisa ukuthi nginezinto engiyisolayo ukuthi ngafanele ngizivike, ngisho kuthiwa izinto zomoya, inja meyinto zomoya iyovika cause inja meyibona into yomoya isawumphefumulo isha umkhulungwane egcekeni iba ngumsindo uyizwe ukuthi cha inja yami khonto eyibonayo. How much more mase kwayiyona isiyinto yomoya iyobe isilwele ekutheni wena njengomuntu obona into yomoya iyolwa nayo ngokomoya. Leyo nto leyo kuthiwa ithunyelwe egcekeni noma ethunyelwe kuwe iyobe isijika ngoba kunenje egadile egcekeni etheme ushaya umkhulungwane noma ithi yalwa injikilwe egcekeni uze ucha lenja ilwa nento ekhona egcekeni. Ngisho kuthiwa uyizwe ibhampe ey'ntongeni kodwa uze ukuthi isalwa ngeke uyibuze kuseni ukuthi ibilwa nani. Kodwa mase nayo ingumoya noma isisipoliyane noma isingutukoloshe noma isingento engumoya iyolwa ngomoya ihlule futhi leyo nto cause iyakhelwe noma idalelwe ekutheni iyovika izinto ezizegcekeni. Lesi sibethelo lesi njengoba ngisho ukuthi sinamandla kakhulu ukudlula isibethelo somuthi impande iyodwa nje cause lapho usukufaka into ephilayo egcekeni ezogada ekhuliselwe ekutheni igade igceke lala ekhaya. So udokotela noma umthakathi noma umkhulu noma isangoma esobe senza leyo nto leyo suke sazi kahle ukuthi into engiyenza la iyovika futhi iyolwa
iyoma ngisho kuthiwa kungathiwani sesikhuluma ngento engekho kwemhlabeni. So akukho ukuthi sengahlulwa lento le because inja inenkani. Mongwazi kahle inja mobuyinja ilunywa ezinye izinja ayifi kalula, ithatha ikhathi nakhona ukuze ife. How much more mekuthiwa ilunywa isilwane, iyisilwane kwayona iyalwa futhi ke iyozihlula zonke ilona because inensila yegceke la ekhaya. Ingakho kuthiwa isilwane noma into ekhuliswe la ekhaya njengekati nenja ayilahlwa le emhosheni, ibekwa la egcekeni ngesimo sokuthi kunabantu abangakwazi ukuthatha izinto zalapho kuleyo nto leyo ziyoyithatha beyise ezinsila zegceke iphinde futhi ishine naleyo nto leyo. Ingakho lesi sibethelo lesi engishoyo sinamandla because into esuke ithathwa kusona ithathwa la egcekeni, lenja le noma le mfuyo igcwatshwe la egcekeni. Lento nje ngithi nemfuyo kuyenzeka because lento uyakwazi ukuyenza ngisho emfuyweni qobo layo. Inkomo kunenkomo okwazi ukuyikhanda. Moyikhanda lenkomo uyakha sasimo sakumelusi wezinye inkomo. Usuke uthakile ke lapho umkhulu usuke ethakile noma inyanga noma umthakathi usuke ethake into ethize ayakhe yena okutheni iyakheke kule nkomo ithi ayida le nkomo iyaphila noma isaphila. Kodwa uyakwazi ukwakha inkomo ethize ezoluza ezinye inkomo ukuthi zihambe nale nkomo le iyona eyoyilusa ezolusa lezonke lezi inkomo lezi ngisho kuthiwa khona ephuma eceleni iyogijima le ilandi ibuyisele emzileni wayo. Noma kukhona mhlawumbe inkomo ezohlaselwa into ethize noma imamba noma yini, kube ile nkomo emayo phambi kwaleyo mamba leyo ivike ekutheni leyo nkomo ingahlaselwa ile mamba ezothi izoshaya lezi inkomo eziphilayo kulomhlaba esiphila kuwo. So lento yenzeka kaningi kusayisibethelo sonke lezo, khona esifakwe esibayeni khona esifakwe egcekeni. So ima ke noma uma ungumuntu lapha ekhaya noma ungumbukeli noma ungumlandeli othi wena uyafisa lesi sibethelo wazi kabanzi ngazo zombili nje ngikhuluma ngazo. Kukhona osithatha wena njengomuntu, khona osithatha egcekeni njengegceke, khona esikwazi ukuvikela wena nje uqobo lakho. Kube khona umuntu okutshela ukuthi mfowethu kube khona umuntu ozakuza ukugadla manje phuma uhambe la ekhaya. Kuyisibethelo naleso, akusona isithwalo bamba kahle la, akusona isithwalo ukuthi unebhande likuncinzayo. Cha, isibethelo ingcabo lezo oyithathayo ezifaka kuwe njengomuntu emhlabeni. Ufaka ingcabo zomuntu othatha noma zesilwane zala egcekeni esokutshela wena ukuthi lalela webaba, kunabantu abezayo njengamanje awugqirhile wena futhi awunazi izilwane ezokutshela ukuthi baleka, kodwa unento esebenza ngegceke lakini ukuthi mawusekhaya wena uthinteke. Thanda uthanda khona umuntu ekuthiwa umuthi uyaqhamuka kubo once waphatha ihlangu wathi uyakhona, kodwa akwenzeki lutho mase egcekeni. Lo muntu loyo obamba ukuthi kunesibethelo esikhona ekhaya ezivikayo, sivika yonke into sikuyena noma sisegcekeni. Khona semfuyweni ukuthi imfuyo ngeke uyenze lutho uma wena ekhaya ungabonanga ukuthi uvale ngani noma unesibethelo sane esibayeni sakhe. So uma ukuthi lapha ekhaya lesi sibethelo noma le engikhuluma ngayo njengamanje uyafisa ukwazi more information ngayo, ungabheki mina uNkosi kaMngadi uthi hayi mfowethu awungithinte ungitshela into engenza kanjani. Lalela la, subscribe ku channel, ulike, ushare. Kunodokotela engizofika naye ozokhuluma the very same thing engikhuluma ngayo njengamanje, ozokutshela ukuthi lento engikhuluma ngayo isuke laphi, from kuphi to kuphi to kuphi. If wena lapha ekhaya unombuzo othi wena ngiyacela bafowethu ngicela ukubuza ukuthi mengathiwa nginje lento ingenzeka yini, ufake kwi-comment section ukuthi mengifika nodokotela lo ngizofika naye mina sizokhuluma yona le ndaba. Mina ngiyayazi yimi efanele ngiyilethe kunina babukele ekhaya, kodwa ngithi
kuze ngikwazi ukuba nemibuzo engizoyibuza kudokotela. Nina babukeli ekhaya, ningitsheleni nifuna ukwazi ini nani. Sika Yesizwe TV1 izokulethela nje izona indaba enjengalezi. Ungakhohlwa ke usubscribe, ulike futhi uyishare futhi le video ukuze mase sifika nale content ya dokotela esobe sikhuluma ngaye noma naye ngale ndaba esikhuluma ngayo. Ungalahleki bafowethu. Lenza sure ukuthi uyayishare le video, wenza sure because uyikhipha empishane engaka ukuze sikwazi ukumema abantu. Kodwa ke ukuze ke sonke sibe right noma ke senze sure ukuthi sonke sikhona when siqhamuka nodokotela. Enza sure ukuthi uyalike, uyasubscribe, uyashare besikhuluma ngokuthwala noma ngithi ngesibethelo senja noma ngesibethelo samkhovu wenja. Siyeka nevideo nodokotela, siyabonga.